2025 osukwini lokugcina enyakeni ka2025 uNkulunkulu asithwale from 1st January yashaya inhliziyo yethu kwaze kwaba umhla ka31st December. Inhliziyo isashaya, emehlweni sisabona, sisaphefumula, sisaphila. Sizela ukuzombonga lithi lelizwi kungumusa kaNkulunkulu nanokuthi kasiqediwe ngokuba ububele bakhe. Haleluya. Lo muntu okhuluma la kuyasho ukuthi kukhuluma umuntu okhonza uNkulunkulu nomuntu owazana noNkulunkulu. Uthi kungumusa nokuba kaqediwe, ukusho ukuthi noma ehamba noNkulunkulu kodwa khona lento ebimuhla, khona lento ebimshaya, khona lento ebimhlasela, kodwa imqedanga. Isizathu ungaphansi komusa, uhambe emhlabeni wenzelwe umusa. Kade yasho ubaba, ngithi ubaba uMdletshe uNkomane ethi sasindiswa sathola umusa njengoba sihamba phansi komusa kuJesu. Isela kalisi kungeyikukweba, kungeyikubulala nokubhubhisa. Alisi kodwa liyeza, kodwa futhi alisi ngoba alisi mayingekho into eliyibonayo enhle edinga ukwebiwa nedinga ukubulawa. Umuntu bonisela selisa libona into enhle iphethe kahle esindisiwe. Mawubona isela selisa libona insizwa ephiliva ngelephila. Mawubona isela selisa libona umshado wabazalwane uhamba kahle behloniphana ungekho 50-50, inhloko kuyinhloko, umama kuumama, bese lithi isela kuyadinga ukuyongena lapho ngoba lingi lapho kungekho khona lutho. Ali lapho kungaphilwa khona ubungcwele, ali lapho kungathandazwa khona, ali lapho kungaphakanyiswa ngoba malingena ufuna lenze something ezoduma umhlaba wonke. uJesu akathi uJesu ozwa lamazwi ami, ithumathe ozwa lamazwi ami athi mayise wazwila wagcina bese wawenza uyofaniswa nendoda wempokanyawo okuthiwa yakhe indlu yawo yayakhethwa le. Lithi iBhayibheli saseyifika ikhukhula, mayifika zangayiyeka ngoba yakhiwe ngonamazwi kaJesu. Lithi zayishaya ikhukhula, zayishaya le ndlu. Kuthiwa iyodwa into engenzeki kule ndlu bayishaya yayingawe ngoba ifoundation yakhona yizwi, indonga zakhona kwaba yizwi, ophakathi uhleli ngezwi. Siyafika ishilo emfizweni iphila kahle, zishaya ikhukhula ime, fika umshado right, tholakala abantwana abatholakali kodwa le ntombi biyikholwa kahle nje, isindisiwe. Sifikile ikhukhula ziyashaya, umshado wenceku uhamba kahle nje, sifikile ikhukhula ziyashaya. Uzothiwa sekudivoziwe, usedivose kanjani umfundisi? Ufika ikhukhula zashaya, kodwa yodwa into amangase usathane ukuthi ziyashawa imile, ziphinde zashawa zama. Lokhu zaqalwa ngoJanuwari 2025, zashawa imile, namanje imile, zafelwa zama, kwaphela umsebenzi zama. Seswakala ngo-2025 31st December sithi nokuba kasiqedwanga kuze kushaya lesi sikhathi kungumusa wabububele bukaNkulunkulu. Umili ngunaphakade ethiwa umusa wakhe muhle ekuseni, muhle emini nantambama ngoba kadeli umuntu. Sifikile ikhukhula zashaya, zafika ama-storms ashaya, kwatholakala namhlanje 2025 usathi uJesu uNkosi. Try engani wena usindisiwe, zadakwa kanjeni ingane zakho, uthi kodwa wena ungu-Alpha futhi ungu-Omega. Uthi wena kumshado uyabhidlika, ngiyeke ngendaba yemshado, angibhizi nemshado, kodwa wena uyisiqalo aphinde abe isiphetho. Awubheke usuhleli nejazi awusebenzi, ukhona u-Alpha. Ungahleki mawusangibona kusabanje u-Alpha, awukakangiboni sengihamba no-Omega ngoba mayiqalile
Mina manje ngile ngizoswisi lika-2026. Lalela mbhemu bekushisa amateki kulonyaka. Lalela kulonyaka bekufiwa. Kulonyaka bekungadlalwa. Ukube yena ubeka amanga ngakithi. Ukube yena ubeka amanga ngakithi. Nokuba usibona uyasibona. Umusa nobubele bukaNkulunkulu obungapheli. Mpostoli.